Let's get indaba za1KZNTV ifundelo samukeliso kaNqulunga ngikubingelele mbukeli nazi-ke hamba phambili usuku namhlanje. I-UMK Party yamukele Amalungu eMkhanyakude kuhlatshwa ikhwelo emphakathini ngolesibhuda nezingane kanti-ke kunxuswa ukuba-ke kukhulekelwe abakamatikuletsheni. Iqembu umkhonto wesizwe Party kwisifunda uMkhanyakude enyakatho kaMthaniya lamukele kamalunga avela amaqenjini ezepolitiki ehlukene. Leli qembu elithi-ke ukungena kwamalunga kukhombisa ukuthi-ke liyadlondlobala futhi-ke iqembu elethenjwa kakhulu ngabantu. Iqembu lomkhonto wesizwe Party lokhu liqhubekile nokuwola amalunga avela kwamanye amaqembu. Lokhu njengoba leli qembu eMkhanyakude eMtubatuba lamukele kamalungu amathathu okubala kuwo nabebe ngamakhansela aqhamuka eqenjini le-EFF. UMK Party ithi ukungena kwamalunga aqhamuka kwamanye amaqembu eqenjini kumkhonto wesizwe Party uchaza ukuthi-ke uyadlondlobala. Lento ithi-ke manje umkhonto wesizwe uza ngamandla because umema even all other parties to form part of umkhonto wesizwe because we know ukuthi the only way yokusikwazi ukubuyisa isithunzi sabantu abamnyama nesidimo somuntu omnyama is to bring wonke umuntu omnyama ukuthi abe ingxenye yomkhonto wesizwe Party. Umemezileke onqamalala uthi asambeni sonke sovotela umkhonto wesizwe mhla ka4 December sine by election lapha. Sifuna wonke umuntu ofuna ukudlala indima emkhontweni wesizwe abe ingxenye yethu. Asifuna abantu abazobhidlisa umkhonto but sifuna abantu abazokwenza ushintsho abazokwenza show ukuthi abantu bakithi bayakwazi ukuphumelela ama service deliveries umuntu ubatuba nje obunjena nje amanzi ugesi awekho yonke indawo but we want umkhonto wesizwe ukuthi ube ingxenye abantu abazokwazi uku-ensure ukuthi abantu bakithi bayakwazi ukusurvive ngaphansi kwesimo saKwaZulu-Natal okuyiprovince ehlala ngaphansi kwayo. Uthi ziningi izinguquko leli qembu liza nazo uma-ke lingene emandleni. Umkhonto uthi njengamanje ayibuyele emasosweni manje. Uma ngabe umuntu wakithi simnikeza umhlaba, sisakasebenza, akulinywe, kutshalwe, kuvune, kudayiswe. We want a permanent access noma i-permit ezokwazi ukulela abantu ukuthi bekwazi ukudayisa ko-Spar, ko-Shoprite. Kube yibona abadeliver ama-fruit, yibona abadeliver ama-orange, engaba ama-apple, engaba ama-grapes. All those things fanele ziphume kulo mhlaba because we know this land is fertile. We can be able to produce. Ebese sithi njengamanje umkhonto siyazi ukuthi umuntu uqale from December 16 inyanga nje encane but sesawuhlanganisa unyaka. Siyazi ukuthi-ke kuzovota 2026 votela amakhansela local. We are going to ensure ukuthi siyakhipha abantu behamba bovotela umkhonto wesizwe. Amalunga amasha omkhonto wesizwe Party athi ajoyine leli qembu ngoba ehambisana-ke nezimiso zalo. Umkhonto wesizwe ngibone unamapholisa amahle. Amapholisa azo uplift umuntu omnyama. Sesihlale kakhulu sijoyina inhlangano ezingasisizi ngalutho ezingenendaba nomuntu omnyama. Kanti umkhonto wesizwe wasungula umsholozi wasilethela ikhaya elisha elinama-policies azodevelop umuntu omnyama. Emaqenjini mhlawumbe umuntu kade eseva kuwona bekuba nalento yokuthi mhlawumbe ama policies egcine restrictor entweni yokuthi sikwazi uku-exercise ama vision wethu sinawo. So ke into efanayo ke nento ekade ehlele ubaba uNqamalala njengoba kade ukukhongolose khona izinto ezinhle ade efisa ukuzenzela umphakathi wonke waseSouth Africa kodwa ngenxa ke ama policies ke ANC lene egcine evimbeleka. So nawo ke ngicabanga ukuthi umuntu njengoba sejoyina umkhonto wesizwe kuningi kazo ukulungisa in particular entweni nje thinta umphakathi waseMtubatuba. Izindabeni ze1KZNTV kuba inkosi enhle Mthembu Mfekayi eMtubatuba. Njengoba kezibonakala siqhubeka nokwenyuka izibalo zokubulawa kwabantu besifazane nezingane kwisifunda uNgqongqoshe wezokuthuthukiswa komphakathi kwisifundazwe KwaZulu-Natal uMbaleshinga uthi-ke likhulu iqhaza elingabanjwa umphakathi ukugwema lezi zigameko. UNgqongqoshe kuthi-ke isifunda siseqhulwini-ke kubona ukuzama-ke ukuxazulula lesi sihlava esinyuka-ke imihla namalanga. UNgqongqoshe wezokuthuthukiswa komphakathi kwisifundazwe KwaZulu-Natal uthi isifunda siseqhulwini kubona ukuzama ukuxazulula isihlava sokubulawa kwabantu besifazane kanye nezingane. Kuzokhumbuleka mbukela ukuthi iziko lezindaba selibike kaningi ngezigameko lapho kuhlukunyezwa okanye kubulawa abantu besifazane kanye nezingane kwisifunda kanti uNgqongqoshe uphinde waveza ukuthi likhulu iqhaza elingabanjwa umphakathi ukunqanda izigameko ezifana nalezi ngokuthi basukume bafuna usizo. Uma ngabe imphakathi iphila imndeni imile siyokwazi ukuzisusa zonke lezi zinto lezi eziyimpande noma imthelela ezintweni ezenzakalayo. So njengoba siphuma abantu sibazisa ukuthi singobani sitholakala kuphi senzela kona ukuthi abantu mabakwazi ukukhuluma nokubika izigameko kodwa nje isifunda sezinye esizibeke eqhulwini njengomnyango ukuthi inhlelo zize khona sibonakale khona ukuze sikwazi ukuthi sifinyelele eduze kubantu
bakhulume basizakale imphakathi iphumela obala ngoba ngempela ziningi ungasuka emzumbe phezulu uzophela ngala ehading uthola ukuthi abantu bayahlukunyezwa bayabulawa kodwa sinenkolelo enkulu ukuthi masiletha inhlelo zethu njengoba sibaqeqesha ngisho kwezamabhizinisi ngoba okunye okwenza ukuthi abantu besifazane bahlalele ukuhlukunyezwa ingoba badependile basuke bebona ukuthi bazolahlekelwa into ethize. Ube esenxusa ubuholi bomdabu abamabandla ukuthi kusetshenziswane ukulwa nalesi sihlava. Siyanxusa kakhulu nemphakathi yamakhosi namakhosi neinduna ngisho bamabandla ukuthi makusetshenziswane ekulweni nalesihlava lesi sokubulawa kwabantu siphinde futhi sibheke abantu ngoba abantu benza izinto kwezinye indawo bazocasha la emphakathini yethu ogwini singabazi ukuthi bawobani. Recently nje ubonile ukuthi abantu abakhohlakalele eEastern Cape babulala abantu batholwe la ezweni lethu la eReinkonyeni so siyakhathazeka kakhulu ngalokho. Esephetha uthi sesiphelile isikhathi sokuthi amakhosi nezinduna banyathela amacala afana nokudlwengula ngokuthi kuxoxwe kushelezwe. Njengoba sibafaka nje kakhulu einhlelweni zethu amakhosi neinduna senza kona ukuthi sisebenzisane kungabikho ukucalulana ukuthi bafundiseke ukuthi ngempela siyabopha ke nge-statutory rape asidlali kwazona lezo icawu egweba kungafanelanga ezithi akuyoxoxa kuyokhulunywa ngoba even abantu besifazana basuke bebulewe kuyaye kuvela ukuthi kuke kwaba ne-conflict kwayokhulunywa kwathi hayi sekulungile ambani niyohlala so uthola ukuthi umuntu useyabulawa egcineni izinto ezifana nalezo ukuthi siyafuna ubuholi bendabuko ukubambisane nathi kulezi inhlelo futhi kuphinde kufundiseke kungabe ukuthi nje hayi bengingazi ngoba even nakho ukuganiswa bengareshwanga ngisho ukuganiswa sifuna umntwana omncane afunde isikole azafinyelele eminyakeni yokuyimela yokuyithathela ama decision bangathathwa abakhishwe ezikoleni bebancane beyoganiswa ngoba lezo zinto zisibuyisela emuva kakhulu. Lumbiko benuwethulelo zamando sicele wezindaba ze1KZNTV. Umnyango wezemfundo unxusa izihlakazi zezenkolo kulesi sifundazwe ukuba isebenzise lempela sonto ukukhulekela abafundi bebanga le-10 njengoba bezoqala izivivinyo zabo zokuphela konyaka. Estatementeni esikhishwe umnyango wesifundazwe uyalela abafundi ukuba bagqoke umfaniswano wabo baphume baye ezinkonzweni beyothandaza nabo. Abafundi bezikole zaseMalungu Ndlovu bahlanganyeleke ndawonye emkhulekweni ehholo lomphakathi. Abafundi bamatekileteni bezikole zasembali kuward 15 bathi umkhuleko ubasizile kakhulu babuyela ethemba baphinde baqhuqhuzeleka ukuba benze kahle kwizivivinyo zabo abazoziqala ngomsombuluko. Ngizizwa nje engazi ukuthi yonke into engizoyibhala nengizoyifunda izobhaleka kahle konke kuzohamba kahle because yakade befikile bezosadvisor bakushilo konke sekubithini esigangelayo ezomatric kwango2024. Siyabonga kakhulu bebefikile ngoba amandla bese singanawo njengami namandla bese nganawo awekho yabo banginikile lo mfutho yabo ukuthi ngiqhubeke nezifundo zami. Isikhulumi sosuku esivela kwinhlangano engenzi inzuzo uDr Nombuso Shozi uthi wonke umfundi usephumelele kepha kumele angavumeli ukuphazamiseka endleleni yakhe yezivivinyo. Bengithi mina kubona ababale nje manje babale OA ukuthi bazoba bangaki sebephumelele ngoba yonke into iqala ekhanda. Bengase ngaphinda futhi ngasho ngathi bekuyisikhathi sokuthi manje bayeke izinto ezobaphazamisa. Bayeke izinto ezingenza bangaphumeleli. Amafoni babeke kancane wesikhashana bame ukuba uvanzi bafunde bayimisele bahlale baspende wonke amahora abazobe bewenikeziwe ephepheni and then mase beliqedile lo phepha baba besacabanga babheke phambili. Owe-ANC kwisifunda eMoses Mabhida uNtuthuko Ntshangase uthi benze konke okusamandleni ukweseka abafundi. Izakhiwo zethu okuhlukahlukene ziyayibandakanya nokufunda kwabafundi nokufunda kakhulukazi kwamatekiletsheni. Ngiyakholela ukuthi nawe uke wabona mhlawumbe ukuthi kocaluza ukuthi unazonke izindawo ezihlukahlukene ko-Ashdown inhlaka zakhongolose ziqinisekisa ukuthi ziba iphathi encourage abafundi. Silindele kakhulu ukuthi abafundi bethu bazokwenza kahle okwethu ukukholela ukuthi bazokwenza kahle futhi siqinisekise ukuthi sibanikeze support. Enye ama support system esizama ukwenza la ama exam prayer including kuma motivate nasemakhaya sonqaba abazali ukuthi babe nabo siqinisekise ukuthi sicela nabantu abadayisa mhlambe ematavern ukuthi bavale
ama-tavern behlisa ama-radio siyacela kodwa kakhulukazi umphakathi yakithi abazali obhuti osisi baqinisekise ukuthi bayikhuthaza izingane baqinisekise ukuthi bazenza zikholele ukuthi ithuba leli lokushintsha impilo zabo ithuba leli lokuthi isizwe siyiqhenye ngabo. Ikhansela lithi akukho kuzophazamisa izikole. Sizihlelele ngokwanele ngaphandle kwenkinga mhlambe engicabanga ukuthi sonke siyayazi emphakathini waseMsunduzi sinenkinga kagesi ye-load reduction kodwa ngase side mhlambe lamanzi siredi ukuthi mangabe kuthiwa kuba nenkinga yamanzi ama-water tanker siyawakhipha abafundi ukuthi bayavikelekile ngaphakathi kwezikhungo zesikole ngoba kulezi ikhathi zamanje sebezongabaningi abaya ezikoleni sebezwa ngoba beyobhala. Ezindabeni ze1KZNTV ku-Enda Dube Sembali eMgungundlovu. Umnyango wezolimo nokuthuthukiswa kwezindawo zasemakhaya KwaZulu-Natal kwabe nalo-ke uhlelo oluqondile lokunxephezela abalimi abafele kwemfuyo yabo ngesikhathi sasebusika kodwa-ke uthi-ke usazokwenza-ke imizamo yokuhlela nomnyango kazwelonke kanye nekhabhinethi ukubheka-ke lolu daba ukwenzela ukuthi ngesikhathi ezizayo kube nemali yokunxephezela abafuyi ngemfuyo. Lokhu kuvele ngesikhathi ungqongqoshe lo mnyango uThembeni ngamandla ophamthethwa ethula-ke ingxoxo ekhethekile neziko lezindaba. Umnyango wezolimo nokuthuthukiswa kwezindawo zasemakhaya esifundazweni KwaZulu-Natal uthi usazoxoxisana nomnyango kazwelonke kanye nekhabhinethi ukuze kwakhe uhlelo lokubonelela labo abasuke befelwe imfuyo yabo ngenxa yesomiso ngoba okwamanje abakamnalo ke lolu hlelo. Lokhu kuvele ngesikhathi umnyango wethula ke ngokusemthethweni uhlelo lwamadibha nokuqwashisa ngesifo samarabi eDondota. Ungqongqoshe uThembeni ngamandla ophamthethwa uthi okwamanje umnyango kabunalo kuhlelo lokunxephezela abafuyi abafelwe imfuyo yabo. Okwamanje kubalimi abafelwe imfuyo yabo sikhala kakhulu njengoba abanye befelwe kakhulu ngesikhathi seyikhukhula baphinde bafelwe kakhulu ngesikhathi sesnow. Okwamanje idepartment ayinalo uhlelo oluqondile lokucompensate abantu abalahlekelwe. Lokho ke kusho ukuthi sisacabanga ukuthi sikhulume ngomnyango ukazwelonke National Department of Agriculture nawo ozobani ukuthi ukhulume no Treasury ne Cabinet ukuthi kwenziwani ukuze kube khona osikubeke eceleni ukubhekana nesimo ngoba uShoti makade ngibalele ngitshela ukuthi inkulu kakhulu imali elahlekile kubafuyi ngoba balahlekelwe over 600,000 wemfuyo. Ungayithini ke into enjalo uma ungenayo ibudget? Ngokwanda kwesigameko zokwebuya kwemfuyo endaweni zasemakhaya okwamadla ophamthethwa unxusa izakhamuzi ukuba izigade ngemfuyo yazo ukuze ke kugwemeke ukwebiwa kwayo. Imfuyo yabentshontshwa isemakhaya beyiqoqile iseyibayeni isemakhempu but kuyiphutha ukuthi uthathe u10 million noma u10,000 wakho ungabe nenkomo yodwa ushiye emgwaqweni ngoba ufica ukuthi abantu bavala ozipho bavala bafake ezifubeni bafaka u100 or 200 efaka u200 ashiye u25,000 uphandle. Siyabanxusa kakhulu abalimi ukuthi abafuyi abazame ukuthi imfuyo bayiqoqe bayiqaphele. Umeka masipala umfolozi uthi kuningi ngabakubikeleke ungqongqoshe abafisa ke alekelele ngakho abafuyi okubala kukona nokumbelwa amadamu. Kuningi ke esimtshelile ungqongqoshe kuyikhona okungama crisis njengoba sikhuluma ngokuthi inkomo zilambile kunendlala kuyiqiniso ukuthi njengoba kubusika nawo nyawo zawuzobukhona ubusika. Ithi into ke senza kanjani ukuvikela ukuthi inkomo zingabi kulesi simo esiyizo ngonyaka ozayo. Ngithi ke mina wami umbono ubusika buzobe bukhona. Asiqikekele ukuthi njengoba kuzoqala kunemvula amanzi awangabaleke olwandle so akasiza ungqongqoshe kumbi wamadamu. Abafuyi bathi balahlekelwe imfuyo yabo ngenxa yendlala. Inkinga esibhekene nazo ngoba inkomo kade zifa njena inkomo beshawa indlala kakhulukazi. Sazama nokuyokuthi sihambe sothenga amabhele sithenga amamesh sithenga utiliki ezinye ke bezithi noma sezikudla kodwa ubuthola ukuthi ayisakhona ukuthi zinonophale nalokho utshani besikuthenga uthola ukuthi komile kakhulu. Ithokoza kakhulu ngoba ubonile nemfuyo yethu ukuthi imi kanjani. Into yathi sishaya kakhulu besishoda ngemithi sishoda ngamadamu asinawo amadamu inkomo iphuza ukuthi ziyaqhutshwa. Nalokho kukhona kuyasha besifuna amadamu avulelekile amadamu ukuthi inkomo zingahambi kakhulu iphuzo ngoba izindabeni ze1KZNTV kuba iNkosi Mthembu eDondota kwesakamthetho. Sithi shelele etolo sibe siqhubeka nazo indaba zethu.
Sikwamukele ngembukelo sabukelezo nendaba ze1KZNTV9 zayihlukana ke ehamba phambili usuku namhlanje. IMK Party yamukele amalungu emkhanyakude kuhlatshwa ikhwelo emphakathini ngolesibhutane ezingane kanti ke kunxuswa ukuba ke kukhulekelwe abakamatekletsheni. Lo abekade ke ngumvikeli womphakathi uadvocate Busisiwe Mkhwebane osanda kushiya kwiqembu leEFF uthi ke ubengakasithatha isinqumo namanje ngekusasa lakhe kwezombusazwe kuhlanganisa ke namaqembu angase aljoyini. Umkhwebane ke nokho ukuvezela ukuthi ke maningi amaqembu ameshelayo okubala kuwe neqembu leMK Party. Umkhwebane ke waba ngumvikeli womphakathi wesine kuleli kusukela ngomfumfu ka2016 kuya kumandulo 2023. U-Advocate Mkhwebane uthi iqembu le-MK sekunesikhathi eside limeshela njengoba laqala phambi kokuba kushiwe uShimbavu kwi-EFF. Kodwa uthi wabatshela ukuthi kusakuninga efisa ukwenza kwi-EFF futhi usecabanga ukuthi usekwenze konke njengoba eseshiya nje kwi-EFF. U-Advocate Mkhwebane uthi iqembu le-MK uma lisamfuna uzimisela ukulijoyina njengoba imigomo yalo icishe ifane ne-EFF. Umkhwebane waziba njengabanye abazwelana noZuma kanti umkhwenyana wakhe uDavid Sikhosana uyilunga leMK. Encwadini yokwesula kwakhe uAdvocate Mkhwebane ukhale ngokuhlukumezeka njengomvikeli womphakathi njengoba esule isikhathi sakhe singakafiki. Kanti uthi ukhetha ukusula kwi-EFF ukuze kwazi ukuchitha isikhathi nomndeni wakhe. Thobeka Dladla ezindabeni ze1KZNTV ngiseNewcastle. Kungapheli nesikhathi esingengakanani nje kade abanikazi bezimoto bejabula kuze kuvele uLomhlathi ngokwehla ke uzaluzile okwentengo kapetroli kukhona kokusena kubajeqeza ngenyanga ezayo. Lokhu kulandela ukuthi ke abe Central Energy Fund beqaqule ukwenyuka kwentengo kapetrol ngo17 cents ilitha kuthi kudiesel wona wenyuka ngo7 cents ilitha ngenyanga ezayo. Baphawulile ke abashayeli bezimoto ngalezi indaba. Currently I'm spending about 1,000 rand for not even 3/4 of a tank. I used to spend 600 rand and get a full tank of petrol. Now I'm also running generators and petrol powered lawnmowers, and now it's taking quite a lot of my money to get the same effect. It's costing double what it used to cost just a few years ago, and it's really eating into our budgets, and it's not really affordable for the average South Africans. And even taxis, it's really not affordable at the current rate, and I don't know how average people are actually affording this. It's really eating into our budgets. Ngisebenza ngayimoto and ngikhale kakhulu bekukhupha kwepetrol. No bowehle petrol because njalo bomunyu ubuya usukhuphuka kakhulu and then igcina sishaya thina sebenza ngeyimoto because ama operations amaningi esiwenzayo adepend ku petrol. Ugcina usungayibona iprofits because upetrol is so expensive. You know, so that's why ugcina ubona abanye abantu bethenga imoto that have smaller engines to try to run away from petrol ukuthi it's a bit too costly. And with the rise of petrol comes with the rise of food, rise of the standard of living as well. So when are we getting a break kahle guys? Mina ngokunyuka kwepetrol ngasho nje ukuthi bese silitholile ikhefu kakhulu and bese sikwazi nokuthi sihlanganise indaba zama budget. Manje nje ubusuzu uphinda unyuke uzoshaya kakhulu ephaketheni because ngomholo ayikazi inyuke so lokhu yagcina kanjalo so sizothi ukuthinteka impela when it comes to ama budgets wethu kahle ngoba ziningi izinto esizikhokhelayo akuso petrol kuphela. Asiphinde futhi seyitolo so kuyasiqhubeka futhi nazo indaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele imbukelo usabukele zona indaba ze1KZNTV sikhumbuza kuyihlokano bekuyizona behamba phambili usuku namhlanje. IMK Party yamukele amalungu emkhanyakude kuhlatshwa ikhwelo emphakathini ngolesibhutane ezingane kanti ke kunxuswa ukuba ke kukhulekelwe abakamatekletsheni. Ake sibheke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu 17.62 cent maqhathaniswa nedola semelika libo 19.9 cent maqhathaniswa neeuro libo 22.97 cent maqhathaniswa nopondo waseBrithani. Igolide lona belu $2,705.6 cent ounce ulongahluzo wona u$74.45 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Logo abekade ngumdlalo eMamelodi Sundowns uSurprise Ralani usesitholeleke ikhaya elisha kuyiqembu eligijima kwisigaba seABC Motsepe Championship
iHungry Lions ngaphambi kokuba kajoyine leli qembu. Ralani obegijima kwiqembu leCape Town Spurs egijima ke kwisigaba seBetway Premiership ngesizini edlule. Lo mdlali kube neminyaka engama-37 osemkatshubomvu kwezigamu nobhutshuzwayo njengoba ke wagijima namaqembu aphesheya kwezilwandle kakhulukazi ke ezwenikazi lase-Europe. Nasi-ke isimo sezulu esikalindeleka. Bukeleke siyaguqa bese kuphathela zona usuku namhlanje nenawe ke sesohlangana futhi ngesikhathi esilandelayo. Nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.